Hey, zolomnyama nje lasemhlophe uyazi ukuthi Mampintsha afanele into efanele niyazi. Njengoba sila esigodlweni sesinethile manje imvunulo emazite iyavuza ngenxa yokuthi sithe sifika lapha nje esigodlweni safika nemvula kwakhethe umthandayo. Lokusambe ngenyawo usuka kwalinduzulu. Umuntu owazi nengoma uzowazi ukuthi ulinduzulu usukaphi. Sesofika la esikhona sihamba nesidumbu sesilo samabandla wonke. Upheshana phuma esiqiwini uqopheka umlando into esingakaze sibone kwaZulu. Ngakho ke asikwazi ukukhuluma ku Facebook, sikhuluma emsakazweni, sikhulume sithi sanikezwe ithuba babomkhulu bethu ukuthi sidume, siphinde futhi simele isiko, simele iqiniso. Mzimkhalimani mfowethu, ngiyabonga ukuthi ukhona. Manje ke ngibuza ukuthi ziphi Iyshiphi lezi ezihontshatha Ngobe abantu abathi bamele isiko bapepe ngomlomo kodwa benzi lutho. Fanele nikwazi lokuthi babanixhaphaza amaZulu, fanele nikwazi. Bapho Tira abahambe bethi bangamazulu, makuthanda bona, makuvuna bona, baphi laba bantu okuthiwa oMampintsha, bonke laba bantu abathi bamele izilo no alvova bathi bangawabandlovu. Bandlovu awuse ngongonyama thina singongonyama thina. Ziphi lezi idudla? Ziphi? Ngoba asikho namhlanje. Abantu abadumile basuke kunabantu ababukela kubo futhi abama role model abo ngisho ingane zabo abayizalayo abantu batshena bona ukuthi bukelani uKu-Tshatha, bukelani u-Ngizwe. Ngakho ke sisemlandweni wesile sibuse kunawo wonke abantu abake baba izilo emhlabeni waseAfrika eseningizimu kwaZulu. Isilo samabandla kuphela phuma esiqhubeni. Manje ke ngithi mfowethu mina kufanele abantu abamele iqiniso thina mina ngomakhulumenze. Abanjani laba bashela intombi ayikhwele angayilobole alokhethi imnandi.